Amen. Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ngegama lenkosi uJesu ngithi ukuthula makube kini kuwo wonke umhlaba la kufinyelela khona i-first great commandment. Bingelela ingane zami zonke ezikhona la phandle, igama uMama Dube. Ngizokhuluma nengane zami namhlanje engathembisayo ukuthi ngizoba nazo, sifunde sibe neleseni nje, sishumayezane sifundisane. Ngiyanamukela nonke bokiddos. Ngithi uNkulunkulu abe nani, uNkulunkulu uyanithanda. Uthi umbuso wezulu ufana nani, ufaniswa nani. Uzetshele thina abantu abadala ukuthi ongayamukela umbuso wezulu njengomntwana akasoze angena kuwo. Okusho khona ukuthi uyanithanda kakhulu. Hlalani naye izikhathi zonke. Ngicela nje singene ezwini Izagao 3. Inhloko yombhalo ithi ukumethemba uJehova. Ukuthemba ubaba ofanele ukuthenjwa, ongeke kushiye noma yinini, ongeke akuyeke noma yinini. Nini mandla wonke, osiphetheyo, ophethe impilo zethu, ozikhethelayo ukuthi namhlanje abazalwayo bangaki, abavuka bephila bangaki, abavuka futhi bengekho ebabizile bangaki. Decide yena. Uyithemba lethu, ufanele ukuthenjwa ngoba yena uthembekile. Uyindlela, uyiqiniso, uyikuphila. Christ is the way. Ukho konke okunzima empilweni uyimpendulo. Uye futhi indlela yokunqoba konke okunzima. Uyindlela futhi yokwenza konke ofuna ukukwenza. Singenze lutho ngaphandle kwakhe. Konke okwenzeka ngaphandle kwakhe kuba yifake. Kodwa yena uyinkosi yomusa, osithanda singamazi thina. Wathumela indodana yakhe ukuthi izosifela kuhlanzwe izono zethu. Sizofunda incwadi ithi ukumethemba uJehova. Ndodana yami, ungakhohlwa umthetho wami. Kepha inhliziyo yakho mayigcine imiyalo yami. Ndodana yami, ungakhohlwa umthetho wami. Inhliziyo yakho igcine imiyalo yami. Ngokuba iyakwenezela kuwe ubude bezinsuku neminyaka yokuphila nokuthula. Amen. Gcinani umthetho wethu, bantwana bethu. Imithetho yabazali iyagcina ukuze insuku zenu zibe zinde emhlabeni. Ziba zinde kanjani izinsuku? Ngokubusiswa. Ukubusiswa abazali, ngokubajabulisa bekubusise. Izibusiso uyaziklemela wena. Akekho omunye umuntu ozokuklemela izibusiso. Angeke futhi sifeke izibusiso ukuthi ngikubusise noma ungenzi kahle, cha. Ngibusisa mawenza kahle, ungihlonipha, ugcina imiyalo yami, ngizokubusisa. Busiswe yimi uphinde ubusiswe uJehova. Sofunda incwadi, ungayofunda incwadi uJakobe ebusisa ingane zakhe. Izibusiso zenu zikithi thina abadala. Siziphethe zonke izibusiso. Ngeke ukhuleke nzima. Ngeke uzulazule ngempilo ekubeni bewungijabulisa isikhathi sonke. Yithi esikhulula izibusiso zenu. Ngibusise ngane yami, ngiyakubusisa uNkulunkulu ekwenzele kahle kukho konke. Uma umbona umuntu omdala ephethe noma ethwele nzima, umphumuze noma umthwalele noma ungamazi. Oyisihlobo, sengisho oyisihlobo, ngoba kunama strangers la phandle, amanye asuke nje enenhloso zawo.
sengisho labo bonke baludinga usizo abangenanhloso zabo ezimbi. Mphumuze, ukleme isibusiso kuye. Uma ethi ngiyabonga mntanami, uNkulunkulu akubusise, lokho nje kuyisibusiso empilweni yakho. Ukuthi akuthole uhleli uphakama uthi hlala mama, hlala tata, athi ngiyabonga ngani yami, kuyisibusiso kuwe. uNkulunkulu uyakubusisa. Amen. Liwugcine umthetho wethu, ngokuba iyakwenezela kuwe ubude bezinsuku neminyaka yokuphila nokuthula. Inhlonipho ivula yonke iminyango, ngisho noma yikuphi la uhamba khona. Inhlonipho ivula yonke iminyango, yenza ukuthi insuku zakho zibe zinde. Kuba nzima ngisho kuthiwa umuntu ukuplanele kabi, wazehlisa waba nenhlonipho, akwazi ukwenza next. Ngenxa yokuthi wena phela unoNkulunkulu owasitshela wathi ukuthula makube nani. Noma ethuma abafundi bakhe kuMateyu 10 uthi hambani, manifika la nifika khona nithi ukuthula makube kini. Uma evuke kufeni bife enyuka ezibonakalisa kubafundi uthi ukuthula makube kini. Apply ukuthula ebantwini. Nawe yenza peace, ube nenhlonipho, ukleme izibusiso ebantwini, ukuze insuku zakho zibe zinde emhlabeni, kungabi nomuntu ovumayo ngawe. Hey, umntwana kaMadube wenze lokho, kungabi nomuntu ozovuma ethi cha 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 lo akakwenzi, siyamazi ulungile, siyamazi uyahlonipha, ngeke akwenze lokho. Bekuprotecte ngisho bengakwazi bebona isimilo sakho. Siyanithanda abantu bethu, umhlaba wonakele phandle la, kunzima. Kodwa lokho siyanithanda, nisenhlizweni zethu, siyanithanda kakhulu. Mazini uNkulunkulu, nimthande yena yedwa ngenhliziyo yenu yonke, nimdumise, nimkhonze, nifane futhi naye, nimfuze. Amen. Isihle neqiniso makungakushiyi, kubophe entanyeni yakho, ukulobe esibhebheni senhliziyo yakho. Iqiniso ungalishiye, alihlale enhlizweni yakho, likugcine. Iqiniso liyakukhulula ngoba ulikhohlwa iqiniso. Ligcine enhlizweni yakho, nihambe nemiyalo yethu singabazali benu, ukuze bahambe ngezindlela, ukuze uthole umusa nodumo oluhle emehlweni kaNkulunkulu nabantu. Themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho, ungenciki kokwakho ukuqonda. Mazise yena endleleni zakho zonke, uyakuqondisa imikhondo yakho. Ungabi ngohlakaniphileyo emehlweni akho, mesabe uJehova, udede ebubini. Ungakwenzi okubi, mesabe uJehova. Twa udumo, uzothola umusa nodumo oluhle emehlweni kaJehova uma ukwenza lokho, uyigcina lemiyalo esiniyala ngayo. Ithi incwadi ukuqala ukuhlakanipha yikumesaba uJehova, ugcine imiyalo yakhe. Yikho lokho sinifundisa khona ukuthi nihlale kikho, nibe nakho, nikwazi ukunqoba kuwo lo mhlaba omubi esihleli kuwo, onoSathane waxoshelwa emhlabeni, efuna ukudukisa, efuna ukusiphilisa nzima. Kodwa ngoJesu Kristu Inkosi yethu siyakwazi ukunqoba kukho konke. Amen. Amen. Bantu bami, ngiyaxolisa umsinjwana enuzwayo emva kwami la. Sesikhulumile ngokumethemba uNkulunkulu. Ungubani uNkulunkulu? Why kufanele ukuthi simkhonze?
Why kufanele ukuthi simkhonze uNkulunkulu? Ungubani? Ngicela singene encwadini senze i-introduction ngoNkulunkulu nowakwenzayo nomsebenzi wakhe owayenzayo. Genesis 1, inhloko yombhalo ethi ukudalwa. Singayikhiphi phezulu, siqale phansi nje sizozwisisa kahle, si-understande kahle yonke into eyenzekalayo. Nibekezele, sihambeni sonkeni. Asikwazi ukuthi silishiye la thina sihamba sithi ngoba thina siyazi. No, kufanele ukuthi sinakekelane sonke. uNkulunkulu sifuna sonke ekhaya lakhe ezulwini, siyodla ifa lombuso. uNkulunkulu uyadala. 1, ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba lo esihleli kuwo. Wasedala nakho konke okusemhlabeni. Esedalile konke okusemhlabeni, wasedala umuntu. Ukudala kwakhe umuntu, wahlala phansi uNkulunkulu wacabanga, washo ekhuluma nolizwi. Wathi asidale umuntu ozofana nathi. Iyakhuluma incwadi kuGenesis 1 verse 26. Ethi uNkulunkulu wathi masenze abantu ngomfanekiso wethu, basifuze babuse phezu kwezinhlanzi zolwandle, nezinyoni zezulu, nezenkomo, nomhlaba wonke, nezilwanyana zonke ezinwabuzela emhlabeni. uNkulunkulu wamdala umuntu ngomfanekiso wakhe. Sadalwa ngomfanekiso kaNkulunkulu. Umusa ongaka, okunye kudalwe ngenye indlela, kodwa umuntu wadalwa ngomfanekiso kaNkulunkulu. Wabadala owesilisa nowesifazana. Then uverse 7 uthi uJehova uNkulunkulu wambumba umuntu ngomhlabathi, wamphefumulela emakhaleni akhe umoya wokuphila. Umuntu waba kanjalo umphefumulo ophilayo. Ngosuku lwesikhombisa esedale umhlaba, wadala izihlahla, wadala izinyamazana, wadala konke. Then wasedala umuntu. Wamphefumulela umoya wokuphila. Umuntu ofana noNkulunkulu. Mawuzibhekile nje bona uNkulunkulu kuwe. Ufana noNkulunkulu. I-character yakho nje fanele ifane noNkulunkulu. Ngabona i-character yakho ingafani noNkulunkulu. Unenzondo. Ungazibona unenzondo. I-character yakho ayifani noNkulunkulu. Awufani nje wena noNkulunkulu. Kufanele uzizwe uzisola, ushisekele ukuthi ufane noNkulunkulu. Ungabona uyile ngane ehlala ingathanda abanye abantwana, mayidlala nabanye abantwana, iyalwa nabanye abantwana, i-character nayo no, ayifani noNkulunkulu. Asitshintsheni ukuba yithi kwethu, sifane noNkulunkulu. uNkulunkulu unothando, unomusa, uyabathanda abantu bonke, uyabathanda abantwana bonke. Why kufanele simkhonze uNkulunkulu? Uthe semdalela umuntu wenzani umuntu? Asidluleni phambili. Then uNkulunkulu wasemdala umuntu, wamfaka ensimini yase-Eden. Wamdala umuntu, wambeka ensimini okuthiwa yi-Eden. Esembekile lapho umuntu, uNkulunkulu wamnikeza konke okuyizithelo okudliwayo, amabhanana, ama-orange, ama-apula, zonke izithelo. Wathi umuntu makazidle, ahlale nje ajabule, kube mnandi, angathengi lutho, adle konke okusensimini. Wasesithi kuzinyamazana zizodla imifino. Izinyamazana zaziphiwe imifino ukuthi zidle imifino. Esesensimini yase-Eden umuntu, kweza inyoka eyiqili.
uSathane wangena enyokeni, ngoba uSathane angeke umbone ngamehlo, asikaze simbone thina nathi sibadala singaka. Nani futhi nizwa kuthiwa kunoSathane, angeke umbone ngamehlo kodwa ubona ngesenzo. Zisenzeka ukuthi kunoSathane lapha kade, kunomoya kaSathane. Umoya kaSathane wangena enyokeni, waqhamuka kumuntu eyinyoka, wafika wakhuluma nowesifazane. Wathi utheni uNkulunkulu? Owesifazana wathi uNkulunkulu uthe singadla konke okula ensimini, kodwa singalingi sidle isihlahla sokwazi okuhle nokubi. Inyoka yathi dlanini anikufa. Owesifazana wasibheka isihlahla, wabona ukuthi lesihlahla sifanele ukuthi sidliwe. Wasesidla, wathatha futhi leso sithelo wasinikeza umyeni wakhe uAdam. uAdam naye wadla. Ukweqa umyalo kaNkulunkulu yikona, base bewonile phambi kaNkulunkulu. Emva kokuba sebedlile isithelo, baqala ukubona ukuthi baze abagqokanga lutho. Ungayeqa umyalo kaNkulunkulu, kukhona ozokubona okurongo ngawo. Kukhona ozokubona okurongo ngawo. Kuba khona ukuzisola okuthile okuzidla okungaphakathi emoyeni wakho, okusenhlizweni yakho ukuthi sengonile. Akweke ukufika ukuthi usuwonile. Uyeza umesaba uNkulunkulu. Isiphila imiyalo eyishumi ukuthi ungabulali, ungebi, ungaqamba amanga, ungazondi umakhelwane wakho, mthande, ungahaleli lutho likamakhelwane wakho. Ungayenza okuyi-1, uyeqa umthetho wenza okuyi-1, ubulale noma webe noma uqamba amanga. Ukhona unembeza okushayayo okusho khona ukuthi usuwonile. Yiyo lento eyenzeka kuAdam lo-Eva, baqala ukuzibona ukuthi sebeze abagqokanga lutho. Ubonile phambi kaNkulunkulu. uNkulunkulu wathi hamba ensimini, wambiza, Adam ukuphi na? Wathi ngilapha Nkosi, kodwa ngize. Wathi uzwe ngobani ukuthi uze Adam? Nidlile isithelo na? Wathi nguEva baba ongiphileyo, umfazi lo ongiphe yena. uEva naye wathi inyoka. uNkulunkulu wasebaqalekisa-ke ngaleso sikhathi. Ekubaqalekiseni kwakhe uNkulunkulu wathi waqala ukuqalekisa inyoka. Wathi wena nyoka, ngoba uhambile waqila owesifazana, uzohamba ngesisu impilo yakho yonke. Kuzo zonke izilwane ngozohamba ngesisu impilo yakho yonke. Wayipha isigwebo esibuhlungu kakhulu. Wasesithi wena Eva, uzozala kabuhlungu, uzwe ubuhlungu kakhulu ekuzaleni kwakho. Akulula noma silethe emhlabeni thina omama siyakwazi, akulula, kunzima, kubuhlungu kakhulu. Ongeke ubufanise nanoma yibuphi ubuhlungu obokugula obucabangayo. Ngeke ubufanise ubuhlungu bakhona nobukuletha umuntu emhlabeni. Wasesithi endodeni, ngiyawuqalekisa umhlaba. Ngoba ngiyuqalekisa umhlaba, la olima khona akusoze kusamila njengoba bekusenzeka. Uzodla izithukuthuku zakho, udle kanzima ngenxa yokuthi wonile. Kuleyo nsimi yase-Edeni kwakukhona isihlahla okuthiwa isihlahla sokuphila. uNkulunkulu wabona ukuthi abantu sebewonile, sebedlile isihlahla sokwazi okuhle nokubi. Ngoba sengibaqalekisile ngathi mabafe, sebeyokufa nokufa. Lesa isihlahla sasuswa ensimini yase-Edeni esokuphila, ngoba sekungenzeka futhi uAdam abuyele efuna leso sihlahla besidle bephile bengasafi. Wasisusa uNkulunkulu leso sihlahla, wasibeka la sibeka khona.
abantu baqala ukuthi bezalwe bephinde befe, kanti uNkulunkulu wayengakudalanga ukuthi abantu bezalwe bephinde befe. Umhlaba nawo usuqalekisiwe. Kwakungadalwanga ukuthi abantu bedle nzima, kutshalwe izilimo zingamili kahle. Cha. Wawuphiwa amandla umhlaba ukuthi uthele izithelo, kodwa manje uthela nzima ngenxa yokuthi uqalekisiwe umhlaba. Ngikhuluma ngalokho ngoba ngenzela ukuthi ni-understand ukuthi uNkulunkulu wenzani, umuntu wawona kuphi. Ngoba phela sonile phambi kaNkulunkulu. Yikho kufuneka ukuthi sithathe uJesu ukuze sithethelelwe izono zethu, sihambe kahle. Isono sanda emhlabeni. Uma iBhayibheli liyakhuluma ukuthi isono sanda emhlabeni. Asingeneni embhalweni sizwe ukuthi uNkulunkulu umqalekisa kanjani u-Adamu, ngoba nguye phela owayephiwe umlayo. Ivesi ngelika 17 uGenesis 3 ithi, wayesethi ku-Adamu uNkulunkulu, njengokuba ulalele izwi lomkakho wadla kulowo muthi engakuyala ngawo ukuthi ungadli kuwo, ngalokho umhlabathi uqalekisiwe ngenxa yakho. Uyakudla kuwo ngokukhathazeka zonke izinsuku zakho zokuhamba kwakho. Uyakukuvezela ameva namakhakhasi, wena udle imifino yasendle. Cabanga, imifino yasendle kwakuthi iyodliwa zinyamazana, abantu bedle izithelo. Kodwa uAdamu sewonile, akasadli izithelo zodwa, izithelo nazo azisatheli kahle ngenxa yomhlabathi oqalekisiweyo. Umuntu sesidla imifino manje ebabayo. Imifino ibidalelwe ukuthi idliwe izinyamazana, kodwa manje siyayidla thina ngenxa yokuthi uNkulunkulu uqalekisile umhlaba. Yikho lo mhlaba esihleli kuwo uzodlula. Uma kudlulisa umhlaba, wena ungumuntu uhleli kuwo lo mhlaba, uzokwenza njani? Fana nokuthi uhleli isitulo, umuntu afike ethatha isitulo, uzokwenza njani? Uzohlala kuphi? Uma kudlula wona lo mhlaba, wena uyaphi? Yikho lokho kufanele sitshisekele la kufanele siye khona, sibe nalowo mqondo ukuthi kukhona la kumele siye khona uma umhlaba udlula, ngoba usazodlula umhlaba. Wayidluliswa ngoba uqalekisiwe umhlaba omdala. Sazoyifunda incwadi. uNkulunkulu usaqhubeka ku-Adamu uthi, ngesithukuthuku sobuso bakho uyakudla isinkwa sakho uzubuyele emhlabathini, lokhu wathatha kuwo, ngokuba ungumhlabathi uyakuphenduka umhlabathi. Iyamtshela ukuthi uzodla isithukuthuku sobuso bakho until uzubuyele emhlabathini, ngoba wena ungumhlabathi, uyokuphenduka umhlabathi. Nihlakaniphe ngoba senikwazi ukuthi umuntu uzophila aze afe, abuyele emhlabathini, egqitshwe phansi, aphenduke umhlabathi. Kubuyaphi ukuthi ube ngumuntu uma usuphenduka umhlabathi, kuphinde kuthiwa hamba ethuneni uyokhuluma nomzali wakho? Akwenzeki. Umuntu masefila esethuneni uphenduka umhlabathi, uyabuyela emhlabathini. Isiqalekiso uNkulunkulu asethulayo, uqalekiswa umuntu esewonile, wadla lokho kungashiyongo ukuthi akudle. Nibe careful ekweqeni imilayo kaNkulunkulu, ngoba kukhona obungayisikho ozogcina usuyikho. Lokho obungakudalelwanga uzogcina sokusiba khona njengesiqalekiso kuwe ngenxa yokuthi weqile umyalo kaNkulunkulu. Then kuthiwa uverse 22 lapho, uJehova uNkulunkulu wathi, bheka, u-Adamu usenjengomunye wethu, uyakwazi okuhle nokubi. Kepha manje makangeluli isandla sakhe, athathe nakuwo umuthi wokuphila, adle aphile kuze kube phakade. uNkulunkulu uyayivala leyo ukuthi u-Adamu agcine sethatha isihlahla sokuphila, umuthi wokuphila.
ngoba uzophila kuze kube phakade. Seqalekisiwe phela ngokufa. Kodwa manje uyacabanga ukuthi u-Adamu uzodla lesi sihlahla bese phila kuze kube phakade. Asizweni ukuthi uthini uNkulunkulu. uJehova uNkulunkulu wamukisa ensimini yase-Edeni ukuba alime umhlabathi athathwe kuwo. Wamxosha u-Adamu wabeka ngasempumalanga kwensimu yase-Edeni amakherubi kanye nenkemba yelangabi ephenduphendukayo ilinde indlela eya emthini wokuphila. Kuthiwa wamxosha u-Adamu ensimini yase-Edeni. Wasebeka amakherubi, izingilosi ezaziphethe inkemba, zilinde lowo muthi, zilindile endleleni, zime njengama-security endleleni eya emthini wokuphila. Umuntu uxoshiwe ensimini yase-Edeni ngoba wonile. Ngifuna nizwe kahle. Then asiyeni kuSambulo 21. Sambulo 21 mase sifunda uNkulunkulu mase qala phansi ukudala futhi umhlaba. Sambulo 21 inhloko yombhalo ithi izulu elisha nomhlaba omusha. Ngase ngibona izulu elisha nomhlaba omusha ngokuba izulu lokuqala nomhlaba wokuqala udlulile nolwandle alusekho. Izulu elisha nomhlaba omusha ngoba okwakudala kudlulile sokungokusha manje. Sengichazile ukuthi umhlaba wokuqala uqalekisiwe, that's why udluliswa kusenza umhlaba omusha. Izulu elisha liyalethwa nalo liyadalwa ngenxa yokuthi izulu elidala ke kwahlala uSathane khona. Namanje lokho ehamba esiyamangala khona. Mase kusiba nalelo zulu uSathane abangasela access ukuthi engakwazi ukukhuluma noNkulunkulu, engakwazi ukuyamangala ezulwini, akasakwenzi lokho. uSathane uke wenza impi ukuwalwa lezulwini. Anti izulu indawo eclean okungangeni khona ukungcola, indawo ehlanzekileyo. Then asiqhubekeni sengizophetha. Then mayiqhubeka le verse ithi ngabona umuzi ongcwele iJerusalema elisha wehla uvela ezulwini kuNkulunkulu, ulungisiwe njengomlobokazi ohlotshiselwe umyeni wakhe. Kwayehla umuzi ongcwele kuthiwa iJerusalema ehliselwe emhlabeni. Ngase ngizwa izwi elikhulu livela esihlalweni sobukhosi lithi, bheka ithabenekele likaNkulunkulu likubantu, uyakuhlala nabo, bebe ngabantu bakhe, yena uNkulunkulu abe nabo. Azisule izinyembezi zonke emehlweni abo. Ukufa akusayi kuba khona, nokudabuka, nokukhala, nobuhlungu akusayi kuba khona, ngokuba okokuqala kudlulile. Sesilanda okusha, okokuqala sidlulile kikho. Lo ngumhlaba omusha nezulu elisha la kufanele siyengena khona. Ngiyaxolisa. Then mayiqhubeka lencwadi ku5 la Sambulo 21 uthi wayesethi ohleli esihlalweni sobukhosi, bheka ngenza konke kube kusha. Wathi loba ngokuba lawa mazwi athembekile aqinisile. Wayesethi kimi sekwenzekile, ngingu-Alpha no-Omega, okuqala nokugcina. Omileyo ngiyakumphuzisa ngesihle emthonjeni wamanzi okuphila. Onqobayo uyakulidla ifa lalezo zinto, futhi ngiyakuba nguNkulunkulu kuye, yena abe yindodana kimi. Onqobayo oyenze okuhle phambi kukaNkulunkulu, uNkulunkulu uzoba nguNkulunkulu kuye, yena abe yindodana o indodakazi phambi kaNkulunkulu. Ayihlala emzini kaNkulunkulu okuthiwa iJerusalema. Yikho la eshisekela ukuya khona ngoba umhlaba omdala mawudluliswa nezulu elidala, wena uzoyapi? Ngoba kukho la uzosala khona. uNkulunkulu yabe sethathile konke okwakhe wakudlulisa ngendlela akudlulisa ngakhona. So kufanele kube khona okusha.
asizweni ukuthi la okunomuzi khona omusha okuthiwa iJerusalema ozobe usehlisiwe wahlala emhlabeni omusha, kuhlala abantu abanjani? Kuthiwa onqobayo uyakulidla ifa lalezo zinto, futhi ngiyakuba nguNkulunkulu kuye, yena abe yindodana kimi. Kepha amagwala nabangakholwayo, abanengekayo, nababulali, nezifebe, nabathakathi, nabakhonza izithombe, nabo bonke abaqamba amanga, isabelo sabo siyakuba sechibini elivutha umlilo, nesibabule okungukufa kwesibili. Kuthiwa isabelo sabantu abazobe bengabathakathi, ababulali, izifebi, iziphingi, bonke abanengekayo abenza izinto eziyisinengiso, nabangcolayo, isabelo sabo sisechibini lomlilo, bazoshiswa ngumlilo olungisela uSathane nezingilosi zakhe. Makuchaza uJesu kuMateyu 25 usehla ngaphansi kwevesi lika-31 usehla, ikhona leyo vesi esho njalo ukuthi kunechibi lomlilo elilungisela uSathane nezingilosi zakhe. Uma usenza okubi wena, kusho ukuthi nawe uzohamba uyowela kanye noSathane nengilosi zikaSathane. Nawe umubo oyenza okubi uzoba kulelo chibi elivutha umlilo. Amen. Then sizongena kancane nje kuSambulo 22. SesekuSambulo 21 evesini lika-27 elokuphetha, bese singena kuSambulo 22. Kuthiwa kulowo muzi esiwulungiselweyo iJerusalema eliyakwehliswa, kuthiwa akusoze kwangena lutho, uvesi 27. Akusoze kwangena lutho olungcolileyo kuwo, nowenza amanyala, kuphela abalotshiweyo encwadini yokuphila yewudlu, yibo abazongena kulowo muzi. Akungeni noma bani, akusebenzi intando kabani, kusebenza intando kaNkulunkulu kuphela kulowo muzi. Njalo kuzongena abantu abenze intando kaNkulunkulu behamba la emhlabeni. Yikho siletha kuyisifundiso ukuthi nifunde ngane zethu, nazi ukuthi intando kaNkulunkulu kufanele ukuthi uyenze ngenxa ukuthi umhlaba lo usazophela. Ningazitshela ukuthi sizofa, nizofa, kodwa ekufeni kwenu niyahamba niyolinda la enilinda khona ezweni likamoya. Mase kufike leso sikhathi sokudluliswa umhlaba omdala nezulu elidala, kuzobe sokunomhlaba omusha nezulu elisha. Lapho akungeni lutho olungcolileyo khona, sikhulumile incwadi, nowenza amanyala kangeni. Kuyongena kuphela abalotshiweyo encwadini yokuphila. Then mawufunda kuSambulo 22, Sambulo 22 incwadi ithi iJerusalema elisha, inhloko yombhalo. Sofunda nje amavesi amabili lapho. Wayesengikhombisa umfula wamanzi okuphila, ucwebezela njengekristalo, uvela esihlalweni sobukhosi sikaNkulunkulu nesewudlu eJerusalema. Kwabonakala umfula onamanzi okuphila. La uJesu wathi mina uma ngakuphuzisa lawo manzi okuphila awuyikoma futhi.